7. Talk to early. Oh, Indaba. Talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Uthando on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 p.m. Welcome, Doc. I feel welcomed. Feel welcomed? Yes, hello Tiani. Good. How was your day? My day is always good. Yeah, bengiyazi leyo mpendulo. My day is always good. Yeah, it is. Futhi mase ngiqeda ngawe, mase ngiqeda ngawe, so that means my day is just It moves from goodness to greatness. Nezithandwa zethu, which means Absolutely. the best Sure. climax. Sithandwa sethu, nangu dokotela ekhuluma ngendaba yokufika kuVuthondaba. Namhlanje sikhuluma ngento bakwethu eyenzekayo, but we will not know about that ngoba into umuntu angeke ayitshele lo azwana naye, true angeke ayikhulume even nomngani. Kufika isikhathi la nithandana khona, but uthola ukuthi umuntu wakho awusamuzwa kahle. Mangithi ukumuzwa kahle is ade kunale spark, ne thrill, ne excitement, but manje awusamthandi. Ngifuna nje ngoba asihloniphi kulolu hlelo. Usiyakubhora, right? So mhlambe ulalela ishow nje uwedwa, this will be your chance yokuthi ke ube honest first with yourself and then bese uzoba honest with us. Is it something common? Should you feel guilty? And if kuthi when you are on the other side, how do you tell ukuthi umuntu wakho usephelelwe ukukuthanda nanokuthi ke how do you bring it back? Asiqale lapho nje dokotela. Yes. What are the factors anga influence ukuphela kothando? Is it something hey ihlazo lelo or into a part of your relationship? Ukuphela is not part of a relationship, but uthando alihlali lumnandi all the time. Okay, there's ups and downs othandweni vele, right? And it's important ukuthi ungacabanga ukuthi just because niqabene wena uzitshela ukuthi sekugcineni uthando soluyaphela. So that's number one. Okay. But when sokwenzeka lokho usubhoreka and kuba ngathi ngempela lo muntu angisamuzwa ncamncam, there's a few reasons mthiyani. I connection yenu seningi ngesibathi growing apart, you know, seniyakhula ku relationship, but siyabona emva kwesikhathi ukuthi ay empeleni lo muntu akayona lento engingade ngimthathe eyona or nento engangi expect, ngoba sometimes it's also your expectations unganga expectani in terms of behavior, ama values or the look. More no, it look is secondary, by the way. Ekuthi uthanda bani. It look is more about attraction, no chemistry. Right. But also kunalento yokuthi ama values. Most of the time people bahlala ndawonye because of ama values, ama principles akhe unomthetho omuni. Uyabona mhlambe manje lo muntu ngimthathe mina ngiyasitshela ukuthi angimfuni umfazi obhemayo nophuza. Manje mase ngihlala naye la uyabhema uyaphuza. Uyabona Orlando day buye ekuseni yenza zonke lezi izinto and ube kanjalo at first. So kuba nokuchinja ama values. Uthola i value yakho wena umthetho ukuthi cha uma sesindawonye nazi izinto mina ezibalekile kumina. Uthola ukuthi yena leyo nto akasehloniphi. That's one. Okay. Asingakhohlwe kodwa ukuthi most of that ihambisana nanokuthi uthola khona mhlambe uchithile or wena uchithile. Once there's loss of trust ku relationship, akukhona ngekho honest, kuyenzeka lo nto uthi gcina siyakubhora le ngoba khona engaphandle kuyiyona ekufudumezayo or ekwenza ukuthi ube excited. So icaciseke leyo ekutheni you are saying ukuthi umuntu wakho useyakubhora usamuzwa kahle ingoba vele khona usumtholile eceleni. That's kuyaba effect as well. That's one. Wena ngoba khona wena osumtholile, but also uyena usegangile, and nawe awusamthembi nako lokho kuyakwenza ukuthi mohlezi naye ube nokubhoreka nje uzuzicinene. And the most important one ile yocansi ukuthi if sokunoshintsho ocansini, which is going to happen of course as isikhathi sihamba, either lo muntu awusamuzwa kahle ocansini or ansalenzi as much as you did. Zonke lezo zinto ziyakwazi ukuthi kwenza ukuthi ukuzwana kwenu ku relationship kugcina kungasambi ncamncam nongenza ngisekuqaleni. But also langendlela ozibona ngayo, you know, your own self image ukuthi wena uzibona ubani. Mhlawumbe umuntu wesilisa ubona ukuthi eish angikwazi ukuprovide financially for lo mndeni and ugcine wena ungasazibona une value, or umuntu wesifazana ubona sengizele manje sengishintshile you know nomzimba and all of zonke lezi zinto kuyakwenza lokho ukuthi even wena uzibona ngathi
i-relationship siyakubora but it's because wena usuzibuka ngendlela enye masuya react. Itopic yethu ke leyo namhlanje tonight we look at ukuphela kothando umuntu wakho nje suddenly or gradually awusamuzwa the way ubukade umuzwa ngaye useyakubhora and usuzana nama excuse mangabe uzoba naye yizo zonke izinto esikhuluma ngazo 0861596596 now ngizoshintsha ke lo mbuzo wena ke ongasathandwa yisiphi izinto ongayibona as ama signs ukuthi lo muntu sengiyambhora hayi lo muntu usefuna ukugxuma eceleni khona izinto ongakwazi ukuthi uyibone as a partner. Oh yes, absolutely Mthiyana. Yazi umuntu uma esobhoreka uwena uyacikeka uba nenhliziyo encane nje uthi noma nikhuluma ngento akuphendule ngenye indlela. That's the first indlela umuntu akuphendula ngayo. Uyabona uthola ukuthi usecikwa na izinto ojwayele ukuzenza usethi uciko ukuthi ushizicathule wena sitting room. Uyabona lo muntu akuyona into entsha kodwa le kade wawuyenza kade wawuyenza you know but also abe nama excuse even nasocansini you know njalo lo muntu une excuse thizeni hey ngiphethwe ikhanda hayi ngeke ngikhathele uyabona yonke into kunama excuse obona nje hayi sokuyi excuse lo muntu akasazami ukuthi asondeze kumina omunye angafuna ukuqabula yes uzolala naye kodwa umbona umuntu uyamqabula vela bhekisele ikhanda you know or if uyamthinta you know kakhulu abantu besifazane uyamthinta untombi zodwa vela shaya isandla ethi awume you know but after a while over and over lekwenza njalo it's okay mezokwenza ngaleso sikhathi but if ubona ukuthi hayibo lento lo muntu useyenza all the time then just be careful ngoba kusho ukuthi imizwa yakhe isiqala ukushintsha uthola ukuthi mhlambe uwena Mthiyana and mhlambe at that time uyazibona nje ukuthi anginendaba kakhulu noma ngihlezi naye lo muntu akuthi angixoxe naye ngicama ukuchecka into zami ku Facebook nindawonye you know kodwa manje uspend isikhathi ku phone you are bored you are on the phone or umuntu uyangena endlini ambona nasithanda sami siyangena hello baby hello sweetheart hi hello usethatha ngezitsha hawu lezitsha lana hawu kodwa Nkosi lo muntu akangiqabule yangibuza ukuthi usuku lami lunjani usethatha ngezitsha and usiyahamba uya ekameleni like ziningi Mthiyana but most of it uyayizwa wena uza ukuthi hayi I'm not feeling loved here kune disconnection you know yokuthi khona la umuntu wakho uyamazi Mthiyana but ikhona la ozwa khona ukuthi hayi khona le engasachajile khona ifone khona la intambo engasathindi khona. Okay so the lesson from this aweke ube observant ungathathi njengokuthi no hey kusho ube nezilanga elibi or is going through this and that but also Mthiyana we always say you know khuluma before ukhumula so communication is important ngoba if nakhona umuntu wakho usuyambona ukuthi akasenasikhathi sokuxoxa nawe kodwa uthi mayaxoxa nabangani bakhe umuzwa ukuthi ujabule kakhulu uphawuza ujabula waziwahleka mekhuluma nabanye abantu into wena kodwa ungasayithola or usokhuluma nawe ngokuthi awunaka ukudla uyabona naku ukuthi uphelile ugesi lekhaya nifuna nginithengele ugesi uyabona into enjalo so angathi it's a system manje rather than a connection right. Iyo le indaba ekakasini inamba u0861596596 send kwi app as well noma ku Facebook page Indaba with Alex ubeke umbono wakho right and then ke uphindile uthi kufanele ukuthi uspice up izinto nenze nje itayela enizozenza kube sengazuthi niyaqalana dlanani nje kube sengathi niyaqalana futhi niyagcinana okunye lento yokusaba umuntu wakho makuze ngaku sex kumele iphele tshelanani nifundisana itayela ezintsha uzozwa ke niyohlala nelangazelelana nanso ke experience and then uncami uthi ibhlungu lento enikhuluma ngayo and inzima imvamisa leyo nto yenzeka uma upartner wakho ekujolela ephinda kubhlungu ukuchithelwa umuntu obumthanda umethemba and ave kunzima ukushiya umuntu okuzwisa ubhlungu ngecheating because usukusanethemba lokuthi usazoshintsha uqhubeke umthande. And then ufuziye lihle uthi engabe usuke usumqhathanisa nobani uma ungasamuzwa akuzanye phela kwenziwa ama dates umuphe nemali umuntu wakho kungenzeka owesifazane kuyamgulisa lokho nokunikana ihlofhlof kungashadiwe kuyanciphisa ne-ring ukuthi lifike right and then ukopi uthi kunakwenzeka ukuthi ubesembambe emaphutheni amaningi inhliziyo le uyayiphula nayo iyalimala lokho phinda amaphutha ugcina sekuphula yona inhliziyo igcine kungasezweli. These are the comments avelayo usanele uzothi sengeke ngabhekana kaningi nalokho enikhuluma ngakho namhlanje maybe 3 times oqala ngavele ngamziba wabona ngingasamkhulumisi owesibili nowesithathu kwathi sekufika lokho ngavele ngamtshela iqiniso ukuthi angisakuzwa and uthando lwami nawo alisekho kungcono simove nempilo
lokho kwangikhulula naye wakhululeka ukuze engahlala entweni engasayithokozeli. Then ke usonto usho kuhlukile kunalokho esesikuzwile. Listen to this. Kuyenze kungamuzwa kodwa ube umthanda but ubekezele ngoba uthi mhlambe kusazolunga. Shame. Yeah, no, look, lokho kuyenzeka. The only problem with that kwasonto ukuthi umuntu umbekezelela kodwa uba uza ukuthi uphoxekile ngaye. Yes. Kuno difference yokumthanda umuntu nokumzwela. Ungathola ukuthi usuyamzwela, and the problem is this, wena ozoreacta kuqala. Instead of ukuthi wena umtshele uxoxe naye umtshele ukuthi sithandwa sami ngiyakuthanda but sicela silungise lana, so you work naye. But if uthula njengoba esho njena uba neanger wena ngaphakathi, kuba wena ogcina usumuntu omubi kuyena ngoba sukhipha lokucikeka kwakho ongamtsheli iqiniso. Sure. Leyo ndaba 0861596596 topic yami namhlanje izokhuluma ngale ndaba yokuthi usuhleli nomuntu uyamthanda but awusamfuni or awusamuzwa or uzeyakubhora. Ithi ngithatha anonymous eHammersdale. Sabona anonymous? Sawona Mr. Mfiyane nedokotela lapha studio. Hello. Yebo. Mina into engayisho kona konke lokho yabona Mr. Mfiyane kukho okudlula ukukhulumisana nomuntu wakho. Yeah. Yabona mina ngihappy right ngayo yonke indlela asikitayile singazenzi. Yes. Ngiright nje uthando ngiyaluthola. Kodwa ngeke ngikubone noma ngisephutheni ukuthi uyahlala phansi sikhulumisana. Noma ngizwe ukuthi embedeni kunalokubhoreka ngibuye ngithi oh God ngizoyithola phi ya into leya. Yabongi kuba mnandi ngaleyo nto. Kodwa into engayi-understand udokotela ngicela ngichazele kuyona udalwa yini ukuthi umuntu wesifazane uzuzwe engathi wena umanzi. Uthi uyambuza upartner wakho athi ngizwa lutho. At the same time uyeza ukuthi no kunamanzi aphumayo la kumina kodwa yena athi uya enjoy yabo right. So lonto iyangikhathaza because angazi lwa yini. Otherwise nje kokunye ngi-right ngayo yonke indlela. Yeah. Uyena lo oyitayela nomdavazo right. Yena futhi akhomunye uyena. Nice. Look usisi uthi if umzwele emthiyane kuyenzeka ukuthi even though ucansi lingabi the best kodwa acabanga ukuthi yonke into lo muntu ayiyona kuyena. Okay? And it makes it perfect. Now uthi wena ucabanga ukuthi umanzi. All right? But yena akakuzwa lokho. All right? Now there's a very strong likelihood ukuthi lento yokuba manzi wena ozinyezayo ngayo. Yena kodwa uyakenjoya uzwa umnandi, and nawe lezikhathi usukubona ngathi ucansi lisuke lungalona the best njengoba yadushilo kusuke ngakonto it's not the best. It is the best but wena osukuzinyeza ngoba uzitshela ukuthi yena kezwa kahle ngoba wena uzizwa angathi umanzi or uzizwa ngathi uyashiblika. Look, kwabanye abantu besilisa bakuthanda vele umushiblika ngaphakathi. Okay? But wena uzobona ngathi ushiblika kakhulu izwa ngaye, you know, change ama styles ke if kuukuthi wena ubonthi ku too much lokho kuba manzi kwakho. Wenze ama styles azokwenza sometimes ukuthi ubuye umincisa uvala amathanga into enjalo ngoba kushuthi wena ongayizwa kahle ifriction yakhe. Okay? Yeah, but ungangena kwi podcast khona lesike sakhuluma khona ngokuba manzi sachaza futhi nokuthi izini into ezikubangayo lokho, but otherwise ungeza nalapha kumina eMedilution ngithi kumbuyisa manqa. Okay, ngiyabonga Mr. Mthiyane nawe dokotela. Okay, right, no siyabonga, so try tonight and ibe mnandi, right? Uyangena ebusuku ngingena. Morning glory. Yes, mayisebuya and phambana. Umkhiphi stress. All the best sisi. Siyabonga kakhulu ku Anonymous Hammersteel. Asiye now ku Moses show Moses. Ngibingelele emsakazi ninjani? Right, kunjani Moses? Mfethu ngiyaphila kakhulu Nkosi yami. Uyazi umsakazi ngiyasithanda isihloko senkulumo. Kodwa but ke khona la engifuna ukuthi ngibe khona iqiniso khona. Umsakazi uyabona uyinkinga kumina umuntu engithi ngisahamba naye u1 round thothi yena usekhathele, and then thothi wena awungakakhathali kodwa yena usekhathele usevithile usephelile. At the same time uthola ukuthi futhi
nelanguage ezobe ekhuluma nawe mothi uyakhuluma naye ukuthi awu wasisho wakhathela ngase kwenze njani athi isikhathi salento mina ngisenaso ngikhathele manje mina ayibese evele ngakunaki angenze lutho emva lokho lo muntu lo phathwe eqeda uthando ngoba usukona umkhombisa uthando manje uyabona ubana umcabango ukuthi lo muntu lo ngaphandle kukhona la adla khona mhlawumbe ngoba nakho phela manje ukuphasha nje owodwa usekhathele cha abantu abafani okay and nomuntu wakho uyamazi kukhona la uthola ukuthi mhlawumbe ubevele umuntu ospring day eshaya ama rounds e80 manje usethi ay akafuni then ungazibuza ukuthi mhlambe ngaba yini inkinga but if kuukuthi umuntu omjwayele vele nje ukuthi unjalo yena it's about quality not quantity ufuna ukuthi uma nje yenzile le eyodwa right kube right then khulumisana naye mhlawumbe unenhlungu lo muntu mhlambe kwawona lo one umenza ngoba ifuna ukujabulisa wena uyabona mhlawumbe uneyinkinga ke yadlula kuzona ngizocansi okuwukuthi ucansi ngempela akalifuni wena bheka ukuthi kunomehluko yini entweni akade yiyona but mase uyakhulumisana naye unga assume ukuthi lo muntu akakufuni because wena ngokuzwa kwami wena ufuna lento ngesilinga abathi intimacy you know ukuthandana nokwazi ukuthi umuntu uyakufuna uyakudinga uyabona ile nhlobo efuna ukuphululwa nokuthi umuntu uyabona kanti utholti yena ufuna ukuthi mase seqedile uyasula ujika uyalala khulumisana naye kuze ungagcina usulahla irelationship yakho kanti awukakangeni kahle wena ukuthola ukuthi yini lebe inkinga nixoxisane naye izwakala kanjani leyo Moses hayi msakazi ngiyakuzwa kakhulu ngiyabonga siyabonga kakhulu all right lehlelo alukho suitable for ingane we are on the radio njalo ngolwesine from 7 to 8 and ungakhetha ke i-podcast yethu kwi YouTube channel yeGagasi na kuyona i-app imbala Facebook comments ngizoya ku Indaba with Alex but before I do that lisingithatha anonymous empangeni anonymous hello sure mfethu welcome to Gagasi yebonga sokotela baba ikike kahlangabezana nayo bila ileyo ukuthi konke kunye right kodwa manje sosimanga besihlangana kube nesimeli engasiqondi okay let's do this anonymous ngikubamba uselapho ngicela uskipha ku speaker noma ama earphones or earpods so that the quality ye call yakhe izoba right please do that oh sorry ngicela ukufaka ngedrive yeah okay no it's fine keep nje ku bluetooth umeceleni it's 23 after 7 the discussion today when you've lost interest ku partner yakho and naneempawu zokuthi lo muntu akasakuzwa usuyambora yes anonymous you saying ukuthi uthola ukuthi mawuthi uyena uthola ukuthi intombi zodwa wakho une smell yeah ungathi akagezekile kahle okay so igcina manje leyo nto isiyenza ukuthi uhlehle kuyena impela yagcina manje ngasabi ikhuluma lento ukuthi ngiqala kanjani lento okay yeah look umuntu nomuntu uyasazi ismell sentombi zodwa womuntu wakhe all right so once waqala kwane smell osizwayo ukuthi asikho right wena as a partner kwi responsibility yakho futhi nokuthi upartner wakho umenze aware ngoba mhlawumbe yena akezwa ukuthi kunaleso smell ngoba leso smell can mean a lot of inkinga nama disease nama infection othola ukuthi asekhona ngaphakathi kuyena of which wena bungamsiza ngokuthi abe aware yalokho akusho always ukuthi lo muntu akagezi uyabona kodwa kusho ukuthi kune infection thizene khona ngaba itrash ngaba ama infection caused by bacteria kungaba even icancer uyabona so kungaba into eserious ukuthi lo muntu engabe udinga usizo lakho lokuthi umsize uma kuukuthi kune smell esingekho right esiqhamuka lapha yangaphansi kuyena oh okay kodwa vele i past relationship ngoba ugcina umshiyile ngempela because of that yeah and akazi sizathu salokho akazi ngasabu and uyabona njoba ngisho nje ungathola ube nenkinga ngempela lo muntu endakayazi kukhona othola ukuthi yes uyanuka lapha ngenzansi but wenziwa ukujuluka akusona isifo but generally loyo uzoba neqoqo futhi nekhwapha lakhe uthi moseduze kwazi ukuthi ayi nekhwapha futhi uyabona so that is different to umuntu othola ukuthi untombi zodwa uthunga phakathi kuyena uthi ngesikhathi umfenda kube nesmell esithi fuqo esiphumayo kusuke lo muntu enenkinga of which that person needs help
Okay. Okay. Sure. Thank you so much. No, sekubongela mfethu. Right? So the way uchaza ngayo ke doc leyo ukuthi as a guy, when umuntu wakho enale smell, in fact it should concern you because if kuthi kune infection ekhona ungathola nobabili ninayo or some STIs. Yes, so again, absolutely. But what about the fact ukuthi when uyayizwa lento and lento could end up being cancer and bungamsiza lo muntu ngokuthi unotify lonto. But also different times of the month ama hormones ezeshintsha kubantu besifazane, you know, also nakhona sometimes kuba ne smell thizeni abantu abasebenzisa ama condom ama tampon. Yes. Uthola ukuthi they've used a tampon for too long, which is why I always tell women do not use a tampon for too long. Thola umuntu ngoba kophi kakhulu tampon uyifake for 8 hours. No, you can't. Leyo nto igcina sibanga ukuthi unuke futhi ngaphakathi. You know? So yes, it's that and many things. So but lo muntu usuke edinga some kind of education but also help. So now that usuyishilo ke ukunuka kwepipi could be the same. Oh yes. You infected? Yep, absolutely. Nali pipi nalo, in fact ipipi nalo linayi smell sayo. Okay? Whether likhipha uketshezi but not malithu lele nje lingenalutho. Well, lalela. That is why also I say Pipi is a gentleman. Lalela, ipipi nalo linalo ukunuka kwayo okusarabha sometimes angathi kunama chips lawa ecishi linuka yabo lama chips lawa semakhaya. It's a bearable smell compared to. Yes, that's the benefit men have. That's fine. Ngibengidlala nje. But nabo men, remember, once you've had intercourse, ligeze ipipi because lizonuka. Ngeke uzulizwe wena ngoba likude mhlambe nekhala lakho, but umuntu oseduze nawe uzolizwa ukuthi liyanuka nalo. So after intercourse, ligeze. Sure. So sekulezogeza nje bakwethu i difficult topic leyo yokuthi umuntu umshiyele ubunuku. On this show you've said ukuthi ma umuntu wesifazane ewipe ngemuva angawipheli ngaphambili awipe ashonise emuva ngasemsinsileni, which means ukuthi nawo kumsinsila mawugezwe because kuna something solid ezokoma yomele khona. Absolutely. Islama. Well, no, I didn't say it, you said it. Ngirepetele kokushilo. It's 1928 Indaba ekakasini. Don't be ashamed, don't be ucanisa ukujaja on this show. Ukhuluma nanoma yena ufuna ukukhuluma, as we always say uthi khuluma before ukhumule. Lo hlelo is not suitable for ingane. I like the question udokotela ayibuzile and uyibuze kamnandi uthi engicela unciphise kancane. Shuthi sengihamba kakhulu. You're failing to keep up. Cha bengishi ekhona uthiyana. Utheni? Well ngithe ngicela unciphise kancane but ngisho ukuthi but uzange ube specific uthi yini le ukuthi nginciphise. Sikubanda kumelanga umuntu wesifazane ngizizwe ngibanda ukhona useduze kwami yabo. Okay, so nawe ke ngesikhathi nami ngehlisa nawe yehlisa ke. Sure. Iyo le indaba wehlise i percentage ekhona. Sure. Yeah, right ne? Sure. Let me take your comments. By the way, nakhona la ku Facebook usho mangabe ufisa singalisha igama. Sikhuluma ngendaba yokuphela kothando. How suddenly hayi khona lo muntu wakho usamuzwa usambone attractive yindaba. Ubongiwe uthi uthando nemizwa kuqedwa ukuchithelwa guys. Ubekezela uphinde umnikele inyithuba aphinde same thing kancane liyaphela kanyane nemizwa ngokunjalo. Ayikho into eyisidina njengokukhuluma into eyodwa nomuntu ayiphinde ayenze. So nje ngiyazi kahle leyo nto. Right? And then usenzo uzothi yabona ke lento ukuthi angisakuthandi ujwayele ukuthi ishow amantombazane mase bethole inkalvasi entsha. All right. But wouldn't you rather umuntu akutshela iqiniso if ukuthi umuntu akasakuthandi akakutshela iqiniso unokuthi alehlela nawe lekwenza isilima, rather you know so that nawe uzo go lick your wounds and move on. Kunama relationships nje dokotela ashiwa ehenga ungazivi ukuthi kwakwenze njani. But that's the problem ngoba that is when people begcina sebuyelana emva kwesikhathi kanti it was communicated. Yes. Yabona gcina seniyabulelana kanti anzange nihlukane kahle kwasekuqaleni. Senibuyelene for what udoti. You see? Uphara uthi ake nikhiphe nje guys nishawa umoya nibe ne weekend getaway. Nibe nje ku environment ehlukile kunaleni ijwayele. Awu nemizwa ingazibaleke. Nigibelana esgebheni esishona phakathi. Then makhethi uzothi ukuchitha okwenza umuntu ahambe more than 3 times uzomuzwa kanjani izobuya yonke leyo nto leyo. And then unkemba hlukanani ngokuthatha amandla ngogoloko manje uzokwenza sex
okunye ake nizwane nje nichathe niyeke ukusidlisa kabi nilokho nithi anizwa lutho kanti nidlala inyongo. So ukuchathwa ke comes as a solution to that. Sengithatha anonymous now Mgababa uGagas anonymous. Hello. Sure, welcome to Gagas. Ngiyabonga ninjani studio Alex Matokotela. Siyaphila Mgababa. Yebo. Yes. Ngicela ukubuza la dokotela. Kona sina ukulwela lokho ukuthi kungaze kubonakala masukubuza. Uthi kusekho la ekhaya represent uthanda lisekho. Okay. Lomuntu. Yeah. Ngicela ukubuza ke dokotela ukuthi mhlambe yini masubona umuntu izenzo zakhe ukuthi okay lo muntu la sangithanda sekunzima ukusho manje iyiphi indlela esingazama ngayo manje ukuthi claim back ulenze lube lusha ukuze lo muntu lo angakushiyi. Okay, let's say if kuukuthi nisazwana aningakahlukani, okay, if nisazwana then kunezinto okufanele uzenze nawe ngoba usufuna ukumthenga back ukuthi akuthande. Always important ukuthi ukhumbule ukuthi kunento lo muntu eyamenza ukuthi akuthande from the beginning noba azizwe esemathandweni nawe. Find leyo nto futhi ivuselele leyo nto. But kuze nicabane nje or umbona ngathi udistant kunento eyinkinga okuyiyona enicabanisayo. Ithola ukuthi yini leyo nto. If kuukuthi wena udinga ukuthi uxolise enza ngoko kwakho konke ukuthi uxolise and umnikeze isikhathi naye sokuthi ekwazi ukuthi akuxolele. You know umuntu wesifazane kuthiwa uyancengwa umuntu wesifazane always yabona umuntu wesifazane ungathi kade noma usamshela engakufuni walumncengile upersistent uluqhubekile you know ugcine sekuthanda nakhona la muncenge uxolise ngazo zonke indlela if kuukuthi usuyazi kodwa yazi kuqala ukuthi ngabe yini inkinga emenze ukuthi agcine sezizwe angathi suyamcika. Sukikhona inkinga zama ukuvuselela uthando njengoba abanye debesho manje nibe nosukulweni nje nokuthi nikhiphane nihambe nithatha iwalk eBeach mina ngaseThekwini noma ehlathini noma ilaphi indawo ezinhle umenzele izinto ezinhle nje naye wonke umuntu uyathanda ukwenzelwa into uthengela uma wakhe nje into you know not always imali. You know ukugeza izitsha ngenilanga ngokuthi nihlala ndawonye ayisana sami mina ezogeza izitsha namhlanje na kube ngathi ngiqala phansi uyabona umncome mephu umsebenzini awuza uyabona inyawo uyabona yenza izinto ezincane but senikhulumile ungavela uzenze engakakutsheli thina inkinga ngoba ngesikhathi uzenza ngeke az appreciate ngoba wena usadubile utshela ukuthi wena kumele ugese uqagele ukuthi yini lento emenza ukuthi acikeke. Sure. Okay should nje kahle nje totelo ngiyamuzwa no Alex esho lapheleni ukuthi usungashaya iceleni mu reverse back wenza ngathi uyamshela kabusha manje. Very important but thola inkinga aqala ukuthi bokuyini eyinkinga. Yes uqala ukhulume ngayo nidlule kuyona then ke masuya renew a relationship yakho. Okay ngoba ave kubhlungu umuntu usuthi uyamncenga uzama ukurenew i relationship kanti yena vele usedecide ukuthi akakufuni uzogcina sulahla izinto usetshela abangani bakho ukuthi hawo ngiyambona thavezama kodwa vele ngicikeke even more wasting time qala. Hayi izwakala kahle. Ngicabanga yini engaba yi-turn off now esimenza shintsha. Ngathini bakusho la nokuchitha yakwenzeka ukuthi uke wakubamba ephutheni. Ephutheni ukuchitha and more than once. Hayi kube once. Kodwa lalela lalela kambini lolwandle ohlala ngakhona Mgababa ilwandle kuphela sasifuna ukusekulona sidala sabantu bona ke Mgababa the fact ukuthi lo muntu ukubambile uchitha and kuyena usakudinelwe and uyakubonisa ukuthi akayifuni lento yenzile but usahleli nawe funda kuleyonto usakuthanda. Okay phela usafuna ukukupanisha wena ukuthi nawe uzwe lento akade yizwa yena ngoba ngesikhathi find out ukuthi wena ubuchitha uzwe angathi wena usamthandi manje naye uvuna ukukuzwisa lokho ukuthi wena ubone ngathi naye akasakuthandi but nje behlezi nawe believe me usakuthanda we apologize but change. All the best. Unovalo nyana umasusho njalo dokotela ngoba manje bafike jabula kakhulu ngale manje na
Yeah, makuthi mhlambe naye ukuthi kunokwenzeka ukuthi naye usiyachitha elsewhere. If ukuthi usiyachitha then you're getting a taste of your own medicine when ofuna decide ukuthi ivalue yakhe uzomxolela yini naye njengoba nawe ufuna yena akuxolele. Okay. Yes, in fact, to be a man about it, try it. Ungazitshela ukuthi uyachitha unganayo proof. Sometimes umuntu wesifazane uyakwenzisa ukuthi wena ucabanga ukuthi uyachitha kanti akachitha ufuna ukukuhlukumeza nje. So ungajump elentweni onganayo proof yayo. Okay, yazwakala. Siyabonga mfethu. Okay, ngibonga mama. All right, sure. Tweet kapet. Umuntu wami wangijithela ngase ngibona indlela reactor ngayo nje ngazama ukuphuma kuyena namanje ngimcabangi sengi right nalo enginaye sidlala kuze kuyovalwa. And then uMandla uzothi nganginomuntu engangimthanda ngo2018 but ngavele ngezwe nje ukuthi cha uyabona lo gela ngimthanda indlela ebamanzi ngayo kuntomzodwa okunye ngangize ngiyeke ngingachamanga wayebanda qa I had to let her go enhlanhla ke ngamthola omunye hayi ziyasha. Lo hlelo alukho suitable for ingane. Size matters. Kwenzekani wena umuntu wakho ungasamuzwa kahle. So discuss doc ngelinye ilanga le engama signs ukuthi mhlamba umuntu wakho siyachithela. Sure. Yeah. Ready for that one? Too much. Zithulele Msinga. Yebo bot. Sure. Ungathuli mfethu sikhuluma ngendaba ekhulu kangaka wezithulele. Nansi indaba. Hayi angithulo bot ngilalela ngithi ngikhona kulayini. Sure. Awaphuta ke ngisize lapha. Ngiumuntu ke mina wesintu phela ngisemakhaya la eMsinga. Inaba ngigcine ngithatha abantu benezemizi ehlukene kodwa zihambile ekhaya ezinganeni. Yes. Ngihamba kushuta ke ngithi kumakoti omdala nengane ezu7. Yes. Kulomncane nginengane ezimbili. Phela udokotela engisize kakhulu. Okay. Kulomncane nginengane ezimbili. Impilo nje ihamba kahle ngoba ngumuntu otohozayo mangitohoza ngiyakhona ukuba avoid nje ngayo yonke indlela silekelelane nabo ngayendlela ethize nje engekho futhi khokhayi eyifaka kodwa nje ukuthi silekelela ekhaya kodwa manje lo mncane okuyiyena ongenazo nendleke engakanani kodwa futhi ayikho into engizwa mangilo ngithi ngiyalandela kodwa into akangenzela yona le ekhaya sengize ngakhanda ngisho ukuthi angisayinga kwakhe ngoba ngenxa yokuthi inanemizwa yami siyaphoxeka yakhe ngendlela ade ngimthanda ngayo njengesincane kazane sami wenzeni angisenzi lutho ungenzela nje udoda ngazi noma wazobulala nilomuzi noma wazowakha kodwa ukwakha kanjani ngoba uvele boleke imali zomashonisa lokho ongakwazi sengena omashonisa sebelandelana la ekhaya babalekele ukuqala into akayenzayo uvele babalekele beqhamuka abanye sebebala inyanga ezu5 beqhamuka abanye sebebala inyanga ezu7 besho uvele cisha ifoni mina ngithi ngiyambuza nami ngeke ngithi ngiyamfonela ngefoni engicela ukuthi mina ngisetohweni engitshela ukuthi mina ngisetohweni ke futhi lisekhaya engibuya ngalo njalo ntambama engitshela ukuthi ifoni ayingene emanzini kwasho wacima emfuleni ngoba sisakathini nasemthonjeni ethi vele nje wathi uyafola ethi ukha amanzi yangena emthonjeni akangisiza dokotela ungenwe yini umfazi ade ngithi sokuyiyona ingane encane esengofela kiyo Ncese baba now you know ingane zamanje baba zibuka lezi zinto ko Facebook nako social media zibona impilo ezibona zona ngathi le impilo zingcono nezimpilo zazo kanti le impilo ekubukiswa ngazo lapho zimpilo zamanga okay le ngane isuke ihalele lezo zinto bajaha ukuthi nabafuna ukuposta bafuna ukubonwa izintanga zabo ufuna ukuthi nezintanga zingaboni ukuthi ngoba useshada indoda endala kushuthi useyokufa kwayena ukuthi useyabhora manje into wrong ayenzile ukuthi ngokuthi useyakomashonisa wena njengomuntu wesiZulu nesithunzi sakho njengendoda usenza ngathi uyahluleka wena ukumsiza ngemali
ayikho into magumet iphepha lakho ulifunda njalo ngomgqibelo ayikho into abashoda ngayo la ikhabe bonke okulinganayo endlini zabo ngoba sengabahlukanisa nangamakhishi nomunye nekhishi lakhe ayikho into abashoda ngayo nje okuthiwa ukudla cha kulungile baba into ebalekile wena thatha umakotshana loyo umhlalise phansi ukhulume naye futhi umbonise ukubaleka kwalento eyenzile ukuthi ushaye kanjani isithunzi sakho kanye nesithunzi somuzi wakho ngoba ungathola mhlawumbe futhi kunesikhwelana nje sikhona phakathi kwakhe nomamdala ubona mhlawumbe kunezinto mhlawumbe umamdala nazo yena nganazo and but kakhulu ipressure ekulezi ingane zokuthi ababe nento ezithize wena mhlalise kahle umntwana umhlalise phansi ukhulume naye ngoba unjengobaba futhi kuyena kubalekile ukuthi umcathulise kulezi izinto ungaveli nje umbone ukuthi uzomlahla mcathulise umfundise xhopha bekiwe. Right. No sibonga kakhulu man sikubongela ezithulela. Ugcine ngashifikanga lakho kodwa ingagcina lento ngempela isiqeda uthando ngoba uthi akasangisho nakwakhe ngenxa ukuthi manje lo into ishoyo isithunzi sakhe nayo yonke leyo. It's true but ubaba naye uya overreact kumele umkakhe akwazi ukumhlalisa phansi akhulume naye amtshele ama principles alekhaya nomthetho alekhaya angaveli nje amduba ukuthi angisayina kwakhe uyabona. Sure. Right, Indaba ekakasini 0861596596 uhlelo ngalungela ingane topic yethu namhlanje that feeling mangasamuza umuntu wakho sebhora sekushintshe iphi manje ama signs nanokuthi uyibuyisa kanjani leyo nto kube boom seqhubeka 0861596596. Thank you for watching this show on YouTube as well as kwi app ye Gagasi. Now umuntu wakho uzomthini mangabe usu discover ukuthi hey hayi sekuphelile manje awusamuzwa kahle then yona topic yethu namhlanje sengithatha ku Anonymous now from Pinetown. Anonymous, welcome to Gagasi Sabon. Alex nodokotela nje. Siyaphila ba. Right nodokotela wena? Sikhona la. Yes. Nomudokotela uyasho ukuthi abantu besilaba mele sizambe ukuphinde sisibashe again. Dokotela mina ngeke sesimeni edlulele before. La uthola khona uzama yonke indlela ukuthi uyavuselela ubudlelwane. Ngale ukuthi uyaphipha sihamba nabo semotel kuphi ukuthi zama ukuthi hlezi bubusha ngasonke ubudlelwane njengasekuqaleni kade ngenza izinto. Ukuthi find ukuthi ubuzima ukuthi ukwenze lokho kodwa ukwenza wedwa. Okay. Dokotela nosukuthi you've cheated umuntu mangabe dokotela efike kuwena vele inkinga yama insecurities akubili ukumshintsha lo muntu. Yes, yeah. Inkinga isuke kuyena dokotela ngandlela ukuthi leyo nto igcine ichaphazela kuwena ishintsha kwawena indlela oyiyona ngoba ugcina uyiprove kulo muntu ukuthi angiyona lento ecabanga ukuthi iyona. Yeah. So ugcina uphila lokho usona uyayiprove nalo muntu lo kodwa akukho luso libuya oluzwa ngakwena. Look vele okuyinto ebuhlungu kakhulu dokotela. So mina ngeke ngabangeza isikhathi eside. So lokho kwangeze ngigcine ngibona ukuthi ayikho into engayenza ngamuntu kwashintsha ngisho indlela esilala ngayo. Angingasakuthokozeli ukuthi ngibe naye ngoba isex engenankinga but ngizolala naye ngalesikhathi efile kube mfuni losuku ofikile. Ukuqhubeka insuku elandelayo sekushintsha kusemnandi nifika exatshwana sikubona yini inkinga ama-insecurity. Wamtshela kodwa ukuthi wena ufila kanjani nanokuthi wena kule relationship yenu yini ebeyizidingo zakho. Dokotela ukukhuluma nomuntu dokotela ikona ngikholelwa kona kakhulu. Ukuhlala phansi nomuntu ukhulume naye njengomdala hayi njengengane ungamthethisi. Mchazele ukuthi uzizwa kanjani ngento ayenzayo. You know umuntu othola ukuthi lokho kaningi dokotela kuthatha kusiza kufanele wenze njani dokotela. Look umuntu othola ukuthi uphume mhlambe kwi relationship ebi wrong abusive uyakwazi ukuthi wena akuteste all the time uhlale noma edila nawe ukufake kunoqhaka nje ufuna ubona ukuthi uzuluma yini uyabona. So lo muntu onjalo if kukuthi wena uyayibona ivalue kuyena nanokuthi uyinhlobo yomuntu omthandayo nofuna ukwakha naye msize you know muse for counseling ukuze ekwazi ukuthi abhekene nalowo demon akhe kuze akwazi ukudlula aqole kulo relationship ngoba manje kushuthi walimala yena manje uphethe iswebhu ushaya kwa wena ongazange uzowenze lutho uyabona. So if uthola ivalue kuyena
msize mtholele counseling kuze adlule kuyona leyo nto kuze abe aware ngoba isikhathi esiningi umuntu onjalo nenkinga enjalo usuke engazi naye ukuthi udrive wayilento number 1 but number 2 akabona ukuthi lento yena seyenza kuwena ukuthi abe controlling abe nesikhwele kakhulu akujudge akutshela ukuthi akuzitshela ukuthi uyajola ungajoli akabona ukuthi wrong leyo nto kuyena into enormal ngoba uphuma kubudlelwano bokade bunjalo so I would definitely say mtholele usizo kuze kwazi ukuthi nomabili indlule kona ungalahli I relationship okade usu invest now here's the thing you hotel into ngishilo ngathi lo muntu engikhuluma ngayo umuntu engisedleleni obudlule naye now sesihamba isikhathi sihamba inyaka uyafona after years sengifonela nje late year mina sengambuza ngayo yonke lento ukuthi do you understand ukuthi lento oyenza yengenze njani mina so eyakhe answer to get kwaba ukuthi uthi wayenziwa abantu abadala nani zonke lezi zinto zesizulu naye yonke lento ngiyambuza ukuthi njengamanje ubudlelwano lokubona unjani uyasho ukuthi bayaxabana nomnyeni wakhe nazo zonke lezi zinto lezi zenzeka ingabanye eningi mina wawutshela umnyeni wakhe ukuthi ufila kanjani ngale yenzayo uyasho ukuthi wamtshela same thing lengangimtshela yona nami so she only realized now ukuthi uyena into nenkinga well it's true if kukuthi uthi lonto enayo wenziwa abantu abadala abayindawo kabantu abadala abahlala bekhona so but into ebalekile ukuthi nawe if kukuthi wamuva kulo relationship move ungahlali kuyona if what decide u happy futhi ne decision yakho ukuthi siwahlukana naye dlula nawe ubhekele onaye uappreciate yena if kukuthi u different kunalo sis I've given myself enough time to take a break like 2 years plus sure shame bumthanda ne ukutraumatizile ngiyabona usahleli ukuthi usahleli ke sikhula ngakho ukufunda so umunye umuntu osuke eseceleni usuke engabuzi uzuba kusona isimo ukuzuqala so but now usuku I relationship enye now with umuntu omunye inhliziyo yakho ilapho maybe kakhulu daughter and we are very happy and we gave ourselves enough time ukuthi so nice sweet all right nice one good luck Siyabonga mfethu Moses must die for Joshua to arise wow right indaba kakasini siku 0861596596 lo hlelo is not suitable for ingane catch my podcast kwi app and kwi YouTube channel as well you can watch thank you siyakubona and amanye lama topics wathathe khona lapho including this one sikhuluma ngendaba yokuphela kothando luyavuseka noma kufanele uliyeke nanezimpawu zakhona Thandeka Springfield yebo sanibona bakumthiyana nodokotela njani yes Thandeka yazi indlela ongena ngayo nje ungathi uthi hey finally nami sekuyi10 yami konke ngifuna ukuyisho no yazi ukuthi story sami is very similar to lo bhuti ophuma manje but mina I'm in a current situation or current relationship should I say nomuntu engizwana naye but sixabana every day ngenxa yesikhwele uyena onesikhwele esixake ngalendlela le and into engiyibukayo iaspect kakhulu ngalendlela ukuthi ngiyengaze ngasathanda ukuyakuyena because nje athola ukuthi kune argument ngenxa yokuthi unesikhwele yazi ukuthi emsebenzini mina umsebenzi engisebenzayo udile nabantu besilisa kakhulu so manje lokho every time uncamela ukungifonela nge-video call abone ukuthi akancane ukufona 5 or 6 times a day nge-video call ufuna ukubona ukuthi ngiyenzani nobani kanjani and yazi ukuthi ingiphatha kabi ngalendlela because ngiyamthanda but ngiyabona ukuthi indlela ebesida ngayo noma indlela ebesiyona ekuqaleni isinciphile yakubhora iyangikhathaza besides ukungibhora iyangikhathaza and nawe futhi you cannot say ukuthi khona i-incident eyenzeka emenza ukuthi angabe sakuthemba no baba ayikho I always swear on my children and on the past relationship yakhe na wakwafika njengoba ngisho ukuthi i-situation yami iphuma nalobhodi lo osanda ukuphuma ube njalo wakwakadmitha lokho ukuthi intombazane engangizwana iyadlala ngami kakhulu okay shame so I think the advice is the same if umthanda msize ukuthi umtholele usizo
uyabona, just get him help ngoba kancane izobe leyo nto iKenya wena ikwenza ukuthi uthando lakho lehle. So if uthi uyamthanda ngimtshele ngimthanda kakhulu inhliziyo yami yonke and ngihlezi ngimtshela ngithi uthando liyancipha indlela owenza ngayo. Yeah, you know, help him. Yeah. Sis, if you value him, nawo wonke ama qualities wafunayo endodeni msize kuze naye azibone le wrong corner, and then he will want to change for you. Okay. All the best, sister. So try. Okay. Get a chance. One more question. Yes. Abokwe kwathi la ngiqeda khona ama periods dokotela mhlambe 2 or 3 days after ngathi mangithi ngilala naye ngathola ukuthi ngimanzi in such a way ukuthi nene wacabanga ukuthi khona into engiyenzayo. But nami angiunderstandanga ukuthi kwakwenzakalani ngathi mangichaza ngama periods wathi mina kade ngasangilala nawe akade yenzeke lento is because wena khona into osuzenzayo nabayi. Yeah, wongenzi lutho wena namuntu. Wongenzi lutho namuntu. Angikaze ngize ngenze lutho dokotela. Okay. No. Akekho omunye umuntu engilala naye ngaphandle. Wawukade mhlambe kunesikhathi eside kade mhlambe about a week ungalalanga naye. Yes, it was about a week. Yeah, so when that happens, it does happen immediately after a period yakho ube a little bit more juicy, ube nales lokho ngathi slime ngathi amafinyilanyana aphumayo kwena. Exactly. Yes, that is normal. So umtshela uthi akalalele lana uzobona ukuthi lento eyenzeka kwena was medical, but bongayena uJohn. Okay, dokotela. Right, siyabonga. Ngiyabonga. Okay, sure. Good luck. Thank you, bye. Thank you. Bye. Yeah, you see, the anatomy of Ndosfazan, when you ungayemdavazweni for a week, you expect it tightness, not ukuthi kuphuma amafinyila, but you know. Angithi it was just after a period yakhe. Wabona usikhola ngolfollicular stage leyo, so it can happen. Yeah. Cabanga nje into ongenzanga lutho ngayo isingakhoza umsindo yabona. Yeah. Sure. All right. 0861596596 ngibuyela eThekwini. Anonymous, hello. Hello. Sure, Anonymous. Oh, Alex, dokotela niyaphila? It's right mntaka baba. Hayi, ingcono maniphila. Mina ngine issue lana and iyangixaka nje. Ngina partner wami sineminyaka mhlambe u4 manje sithandana. Sure. Sengimlobolile. Kodwa manje indaba iqalile la ngoba manje sinomntwana. Yabo. Umntwana wethu unyaka manje. Bengilong understand akusuke last year emva kokuthi athole umntwana ukuthi usayimind umzimba wakhe that period nje yabo. Sure. So after that phela sekulonyaka lo mhlambe sinobani manje bisino 8 months. So mase ngikhuluma indaba zocansi ke awumuntu nje ethaya akaphilile yabo. Haw ngayiziba kancane leyo nto kwaba okunye ngelinye ilanga futhi nayo ngitshene esinye story yabo. Yabo nje kulonyaka lo mangingaphosisi mhlambe we had sex about 3 times. Yabo mangikhuluma lento nje ngilila ngikhathele lilanga ingane emkhathazayo yabona lento leya. So wena umbona how often uhlala naye every day yini ngoba mhlawumbe wena usumvakashele 3 times? Ngihlala naye kodwa asibonana frequently. How often? Isabonana nje mhlambe about 3 times a week or 4 times a week. A week. Oh, okay. Okay, no, that is abnormal ukuthi aluke refuse sonke leso sikhathi. You know omunye umuntu wesifazane mhlawumbe ngempela nje bethu kubhlungu, mhlawumbe kubhlungu ngempela. So umthatha umusaka dokotela behamba obheka ukuthi ngabe yini eyinkinga ekhona ngaphakathi kena. Abanye imizwa yaphela nje after kade sethole ingane ngenxa ema hormones uthola imizwa yakhe siphansi. So ungasheshe umdube tholela usizo ukuthola ukuthi ngempela yini awuzange uzujole wena ngesikhathi emithi. Loku ngathandana naye nje ngithola umuntu. Siyakujabulela. No, try and fix it but yabona ikhona inkinga enkulu ukuthi we are doing ama preparations manje umshado wethu yabo. So iyona into engiphatha kabuhlungu leyo ukuthi kuzoba umshado onjani lo onesikhathi ngoba yena una excitement impela yokuthi ushada and all of that, but kodwa manje masekuza kwi sex no. Okay, but fanele umbuze yena. Ngisho noma nini ngiye ngahlala naye phansi
Okay, let's suggest this way. Nobabili ningakwazi ukubona udokotela and because we professional uzokwazi ukuqala kahle i-topic ngaleko ukuthi aniqhathe. So I'll suggest that mfethu please do it. Please save it. Uzuma identifyile as umuntu wakho uzothrowa naye so nje ungavumeli sathana ungene phakathi kwenu. So if ngabona nje udokotela then anike i-counseling no too. How is that? Hayi ngiyacabanga mhlawumbe usho uzofuna sikopthele for kona lokho. Yes, in fact. No, all the best. Fight. You think that's my voice note before we wrap up. Kakasi? Sakazweni okhulumayo uthi Z engifuna ukuchaza namhlanje ukuthi kade ngiyekudokotela umthengu inkinga ebenginazo egazini lami bengiphethwe iqolo induku yami ingavuki kahle kungasajabulwa ekhaya kuningi nje bokungiphethe noshukela so ngithema ngithola i-treatment yakhona eyokuqala ngeza umzimba wami ushintsha sekuhamba kahle konke yonke into sengibone isiphumelela kokwenzeka noma ngakapheli njengamanje kodwa mningi umehluko esengiwutholile kuona ngoba ngithe noma sengibona ekhaya makuphela ngathi salukwazi sami sajabula into esingasayasavuka sashanela igceke. Number 1 Kakasi kwaDukuza ngafika kudokotela nginenkinga eyayingixakile ebuntwini bami abafana bengafuna ukusebenza kahle wathi udokotela ke mangikhuluma naye wathi cha ke ngize kubonakala ukuthi inkinga ikephi cha ngafika ke ngaluthola usizo ngaphila emva kwalokho anginayo inkinga ngi-energetic uyangibona nje ungathi umfana omncane energetic ungathi mfana mncane. All right. Nice feedback. Siyabonga kakhulu ngale feedback. I always encourage ukuthi musuthola usiza buya usitshela. This brings us to the end of this topic. I hope you will get healed and uzovula amehlo after this. Yes. Yeah. And of course izinto zothando is not easy. Ungasithathi kalula sometimes funeka singene phakathi ukuthi sikwazi ukukhipha iliver kulobudlelwane okhona. Yes, utholakala kanjani Dr. Mthembu? Dr. Mthembu useMedilution, inamba yethu eMedilution le aseBorders Hill 031 765 8475 nasi Richards Bay sikhona ungayithola kodwa inamba noma ungafonela khona la eThekwini sike 6 Old Main Road eBorders Hill Medilution. Siyabonga. All right, this brings us to the end of the show. Namhlanje, I hope you enjoyed it. Please keep the topics coming. Indaba at gagazi995.co.za and catch this show podcast yakona we app Gagazi FM na we YouTube channel ye Gagazi. Uthando on Indaba njalo ngo 7 kuya ku 8 p.m.